Siphakathi-ke nathi khona. Cha, bengingabonanga ukuthi siya lokhuzu. No, mhlawumbe silungiselela usuku lwakusasa. Njengoba ngishilo ukuthi ithimba leli esisebenzisana nalo ukwenza ukuthi umcimbi wethu ube osezingeni eliphezulu. Mhlawumbe nje So we are the Web Foundation, an NPO, and then under the Web Foundation sinama-pillars amathathu. Kulama pillars wethu amathathu sifocusa kwi-sport, education and art. So we sahlala phansi sibancane kakhulu. Sahlala phansi sabona ukuthi-ke yini esingayenza emphakathini esiphuma kuyona to bring i-social cohesion kanye ne-nation building emphakathini esiphuma kuyona. Sase sithola lama pillars amathathu ukuthi-ke sifocuse ey'ncwadini, sifocuse kwi-literacy, sifocuse kwi-art, sifocuse nakwi-sport, because intsha iyayithanda zonke lezo zinto. So under-ke then i-pillar yokuqala, which is Siyafunda Donate a Book, ila siqala khona-ke imitapo yolwazi, ama-e-library and so forth ey'koleni, ama-book club, ama-reading club, njalo njalo. Kuningi esikwenzayo depending on ukuthi wena usuke ufisani kuleso sikole sakho, njalo njalo. Bese kuba khona-ke i-art, kube khona i-art, siyaperforma, siyatravela, siyadlala ey'teji ko-Market Theatre, imidlalo yeshashalazi and so forth, poetry, kanjalo. Kwi-sports we support ama-local teams adlala ibhola, kanjalo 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 kanjalo. So that's basically who we are, and sikhona ePitoli, and in fact i-HQ yethu isePitoli. Mina engabuya ngezala ngoba ngize ekhaya, so ngiyaqhubeka nomsebenzi khona ngala. Zikhona ezinye iy'nsizwa ey'sebenzayo eGoli. Ngalana-ke ngiyazama ukuthi ngihlanganise abafowethu nabo, abafowethu engisabambisene nabo, abangilekelelayo kulo msebenzi. Ya, umfokaMsomi lo, bese kuba umfokaMtolo lo esibambisene nabo balapha eMbumbulu. Sisonke nje lapha ey'nsizweni, kumhlaba uhlangene. So yeah, in brief nje, yeah. No, siyabonga, siyabonga. Bengeke ngikwazi ukumchaza kanje, kodwa ngake ngayichaza ukuthi i-web, njengoba wathi njengoba sesingene kwi-web, angeke sikwazi ukuthi siphinde siphume. Ya, ulwimbu mawuthi uya ngeke uphume meke nje wangena, liyavala ulwimbu. So siphakathi-ke nathi khona. Cha, bengingabonanga ukuthi siya